bathi hashtag yakhulumisa TV, bathi sithatha sibheke, bathi iyagqilaza lento lena, bathi ihamba online, abanye bathi ihamba emoyeni, bathi ayaziwa ukuthi ihlala kuphi le ndawo, bathi nobhathi usekhula khona. Ngaphakathi-ke la ngikhona eBrick City, ngiphethe nazi isipho ngisiphethe nosinika abantu abangazi ukuthi bazolala bedleni, abangazi balale bedleni kanjani, yonke leyo nto ukusiza abantu iyona nto engiyenzayo kuphela manje. Ngaphakathi-ke manje la ngikhona eBrick City, ngibhekwa best, sithathe sikubheke sambeni. eGolgotha ay eGolgotha yezono zami nezabantu bonke nezakho uJesu wazifela